bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena owadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. uNontandakubukwa ongaconsi phansi kuleli ekubalandeli bakho uthi umsebenzi wokuba usemkhakheni wezokungcebeleka usushintsha isimo sakubo, ngakho-ke kuyamsebenzela ukufuna lapha nokubukwa. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili. Igama lami ngumfezeke uNtuthuka Khumalo bathi ilasibona amagumethi. Mhlabe mangabe usemusha la ekhaya ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungabusakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. uQuality Biyela wasenhlongwane oluntu sephenduka isilomo kwiFacebook nakwi-Instagram ngenxa yengqepho yakhe ekhonze ngabantu besilisa abazifela ngezipahla ezithandwa wamaBhinca. Lensizwa ivamise ukufaka amavidiyo ayichoma kuwo ngamalebula abizayo esuke laphana iwagqokile, iphinde ibonakale nasezindaweni zokucima ukoma ingcolisa amatafula ngotshwala obumba eqolo. Kwamanye amavidiyo ibonakala iphethe insavunsavu iyamaphepha eyimali laphana ikhuluma enesolozo langesonto. Uthe ukhule engaphansi komndeni ongenayo imali kepha ethanda izipahla zokugqoka ezibizayo. Wathi yizi isimo besingesihle lokho akuliphazamisanga iphupho lakhe lokuphokophela ephambili. Ukhule ewumfana obethanda ukugida ingoma, igama elithi Quality ulithole emgidweni enxa indlela ebekade ecwecwa ngayo uma esegida. Bebechazeka abantu uma bebona enza adume ngakho. Kuthe uma kuhamba isikhathi wabe sekwazi ukuthola amasenti okuthenga izipahla zokuswenga. Kulandisa uNontandakubukwa lapha noQuality eqhuba uthe ngemuva kokuvula ikhasi lakhe enkundleni zokuxhumana uqale ukufaka izithombe zemswenko yakhe lapha. Uthe isibalo sabantu sinyuke ngesivinini ngoba bebona amavidiyo emakhasini akhe. Isimo esasekhaya siqale nokushintsha kwabe yisiko ngoba umuntu bekwazi ukwenza imali ngalomsebenzi. Kuyimanje uyinxusa lebhokhathi ugqoka izipahla zayo bese eyakhokhela kubeka lensiza lapha. Niqhubuthe ukuba enguNontandakubukwa kuyisebenzele kakhulu ngoba singene futhi enakwenza ukulingisa nasemculweni kumanje umatasa ngealbum entsha ehlela kuyikhipha ngoSeptember. Akazange ayenze inhlolo khona iyendaba ilingisa kwisizini yesibili yehostel nasemidlalweni obiza ngokuthi uyangenza. Akabizwanga futhi akayenzanga lapha inhlolo khona ikhono analo uproducer bemidlalo balibona ekumavidiyo awafakayo emakhasini akhe lapha kuFacebook echaza lapha noQuality. Lensizwa ezala nezinsizwa ezimbili iphinde iyaveza ukuthi ingeyozalo olulodwa nomsakazo Ukhozi FM uzimdola Biyela ephethe uyala abantu abasha ngokuthi bangadikibali kepha baphokophele emaphupheni abo. Intsha ayingaziyekeleli, buka nje yena uqhamuke emndenini ongenalutho kodwa ukwazile ukufeza amaphupho akhe eminyaka kuphetha lapha lensizwa uQuality. Bafethu ubhale kanjalo lapha uQuality ekhuluma lapha nenye intatheli ezemphephandaba elihamba phambili isolezo. Ngaze kwethu izona ezihamba phambili ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare bese ningilandela kuFacebook @Radio Nkezo. Niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.